uJesu that's why athi sibakhuze sibatshele ukuthi yena akusunkulunkulu wensipho lethengiswayo. Athi sikhuze labafundisi abathengisa insipho nevaseline nama oil neholy water. Athi sibakhuze sibatshele ukuthi uyeza and uzobashaya. That means baya ezogwini. That means mageza ngerapture bazosala bonke ngoba le Bible bayifundayo ithi sinikezwe igama lika Jesu only. Anything esicela ngegazi lika Jesu. Lord, I need the blessing of the Lord in the name of Jesus. Umuntu uyagula uyamthandazela ngegama lika Jesu. Uma bathe uphathwa amadimoni uthi ngegazi lika Jesu. We have the name of Jesus and the blood of Jesus ukuthandazela abantu. Yiyo lento esinikiwe. The name of Jesus and the blood of Jesus. So uSathani yena ubanikeze ioil. Makaqede uSathani ukhutha iBhayibheli uthi nabo bantu bebathebenzisa ioil. Kanti no. uJesu uthi lezi zinto lezi mazistophe zonke. Ngoba uSathani ubamba abantu ngezinto ezibambekayo. Kanti uJesu uthi sikhulume izwi. Ngoba ama-dealership mabathi imoto izoba today. Bama estrateni then bakhuluma ukuthi imoto ezondlula le ngepent ered siyayiwisa eneyawo. Mabathi sizowisa imoto eblack epent black today bazowisa le eblack. Lento ebazoyikhuluma amademon ayayenza. So nathi uJesu sifundisa ukuthi we must say his word, then we must speak his name and his blood when we pray. La abantu abathandazela amanzi uthi sibatshele ukuthi kunedemoni lamanzi. And ngikhulumile ngathi kune Asheroth, idemoni le candles. Idemoni le impepha, la khanyisa khona impepha. iZayoni nalama witch doctor balayita impepha nalama Muslim balayita like stick. Kunedemoni lale zinto lezo. Zinomoya wazo lezi zinto. That's why uJesu uthi angikho lapho kusebenziswa lezi zinto. So uma ubona ebandleni kuthengiswe oil, you must know ukuthi idemoni selingenile, umfundisi lo une secret. Yeah, and uma kuthengiswe le oil athi lena ugqobise nga emsebenzini bazakuthanda. Yes, usebenze njengamasangoma. So ufuna ukuthi ubone ukuthi uJesu akasekho la. Sikusebenza umunye umoya. Sikunomunye uJesu. Ngoba uBhayibheli masifunda iyasho ukuthi in these last days kuzaba nabo Jesu abaningi. Not the one who died on the cross, the one who died and rose again. No. Kuzaba nabo Jesu abaningi. Abo fake Jesus. That's why mawufike ZCC abantu bayile esontweni kodwa bashiye amaBhayibheli. Bafuna ukuthi babuze ukuthi niya esontweni kanjani nishiye iBhayibheli. Niya esontweni kodwa nishiya izwi likaNkulunkulu. Angithi wabo umfundisi makashumayela everybody must read the Bible ukuthi umfundisi uthini. Athi Romans chapter 12 bonke bafuna ukuthi baye lapha. So uloya naloya abaphatha amaBhayibheli sesithi abanye bashiya iBhayibheli. Uya kanjani in the house of the Lord leaving behind the word of the Lord. Ababoni ukuthi la kudlalwa ngathi ababoni.